Ozomkhumbula uMhlengi Zondi. Uyena ophethe yonke le ndawo futhi owamngedwa. Nawe usunenhlanhla sisi wami. Mina angikaze ngizizwe kanje ngendoda empilweni yami, angikaze ngiqala nqa ngawo. Usho ukuthi ufuna ushado okukhulu. Nginika umshado wawukade ulangazelele. Okay. Ngikwazi ukuyenza lento Bhazo. Ngikuncengile ukuthi mina ngigoduke ngiye ekhaya, kwawuwena into onqabayo. Ngiyaxolisa. Bhazo. Awubheke ukuthi ngikwenzele. Ini lena? Ngihlale ngibona benza kanje ku-TV. Ngase ngicabanga ukuthi angikwenzele Ubani? ngoba ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nemsana. Manje usucabangile ukuthi sizoshada nini? Kodwa kumele ngiyazi kuqala. Yini la? Into engafunga ukuthi angisoze ngayenza. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Hawu, kanti ucashe lapha? Hayi ke ngisathi ukuphuma mina. Ngihambe kahle. Uyazi selokhu ubuye kubadumile nje uthula uthe du. Ngempela. Kwenze njani? Ungayikhathazi ma, ngizokulungisa. Ngiyazi ngane yami ukubuya kwakho eGoli ukuthi akubanga yinto elula neze. Kodwa kuzojwayela nje ukuhlala lapha. Ngeke ma. Uqonda ukuthini? Mina ngizohamba la. Ngizophuma la Mzumbe. Noma kanjani. Dunge. Moni moni. Usuvukile khehla. Hayi bengithi angikushintshele amashidi. Kodwa phela angikujahile ungathatha nje isikhathi sakho uyilulalule ubusuvuka-ke. We, hayi. Ufuna ukunquma. Uthini wena? Dunga. Ungenzeni? Ungangilokothi ngoba ngizoduma, ngizoduma njengogandaganda. Oh hayi, Duma. Yawena gogo kusukela ngo-19 donsa amehlo uzalwa. Awukaze nje waba injula buchopho. Ngisho isinga engasokuqala sokugcina ngci. Ingqimi. Uyakubona uma uphezu kwamaqhinga. La ufunani la? Umthetho wakho uzothini la kwami? Angithi wena wathi uyohlala nodadewenu lo yisicebi. Hi? Futhi akusikona ukuba mnandi lokumhlolo. Kodwa akangizele wena la. Ngizele idunga. Enze kahle ngeza ngoba buka manje sengiyazi ukuthi hayi ufuna ukumnquma. Yazi angazi ukuthi ngempela ngempela angikunyondulanga ngani ngisenesikhathi wena. Wena njandini? Wena mgodo phuma la kwami. Wedungu. Awusilo phela nawe ibutho likaZulu uma usukufela ngaphakathi. Uphunyelwe siyimali nangu umkakho efuna ukunquma. Yini ubekwa yini la ekuseni kangaka? Hayi Mangobese, ungangitsheli ukuthi usukhohliwe. Phela namhlanje angithi ilanga lethu lokuyoqala itoho lapha kwathenga konke. Wemaphezile. Angibhemi mina ibhenzini. Ngeke mina ngize ngilibhade olwami unyawo lapha kulesa sitolo esibolile. Never. Kodwa ubuvumile njena. Zilungise. Simise kahle. Ungangibheki ujahile mina. Ungithatha kanjani? Ucabanga ukuthi mina ngumuntu ongashiyi kwakhe la engaliklinile. Ngigijime. Ngithwala ikhanda elikhulu ngiyokorobha ubuthuvi bezinja. Never. Hayi mina. Ngiyadideka ke mangoma usukhuluma kanje. Ayike kulungile. Sengozwa ngawe ukuthi ukorobhe kanjani ubuthuvi. Mina Mana, uthi wenzeni? Bekumele ngihlukanile naye. Ibambe ibambe lapho ngathi ngathi khona la ngisala khona. Hey, usho ukuthi wena nonokwanda koyi piano. Bazoma ngasethole ngale nto engangulala. Hayi ngakutshela ngathi khohlwa indaba kabazo isikhathi sakho. Hey, nami ngakutshela ukuthi akusona umdlalo lo. Ndoda. Ngalimala abantu. la. Ukwambona unokwanda ukuthi unjani? Uma sekhona. Ndoda zonke amajita engiwaziyo afisa nje ukuze usawubona wale ngane. Wena liphinyile wasula suthi kanjalo nje. Tshela okugcina kusona umdlalo lo. Ngalimala umuntu la. Sanibonani. Yebo. Hlengeke ngisicela ukukhuluma nawe. Khuluma khona la. Bengingathanda ukuthi sikhulume sodwa. Hayi ungahambi wena. Khuluma khona la. Mhle ngifuna nje ukutshela ukuthi ngiyezwisisa isinqumo sakho nanokuthi uthatheleni. Futhi ngizosihlonipha. Bazothi ngimhloniphe kakhulu. Nginhlanhla ngempela ukuthi khona indoda eqotho njengami. Ngifisela konke okuhle emhlabeni. Ngisabe kahle. Ndoda. Umbonile umbonile nokwanda ukuthi unjani? Kodwa mphathi. Mphathi. Sanibonani bobhuti. Yebo. Ngabe ninjani? Ngimusha la endaweni yasePort Shepstone. Mhlawumbe khona phakathi kwenu ongathanda ukungikhombisa indawo. Ngiyabona ndoda ngisho ngithi uyabheda umhlona nokwanda bekubheda mina. Baningi ofisha kumele idansele bona olwandle. Kuleka ingoma ndizokhombisa. Wena. Othi ukhiwe wePorsche ke. Kuve njani? Khipha nengubo la endlini yami. Khipha nengubo endlini yami. Ma wena ngicela ukuthi eze la ekhaya nje. Yindaba. Ngakhombisa ezinye. Ngayilungisa. Kanjani? Mara ulahlekele. Hayi lutho. Ngiyaklina. Hawu bakithi. Uthuli la. Oh hayi. Uyabona-ke. Uyasuqedile. Hayi baba, ungahambi. Ungahambi. Ayikho mhlambe into ofuna ngikususele yona into nje mhlambe engazwani namanzi. Into efana nani? Hayi. Noma yini, sengisho nje phela mhlambe nje okusapheshana ngoba ngifuna korobha la ngaphansi ngikorobhe ngamanzi amaningi lo luningi uthuli. Ah. Hayi qhubeka. Unesiqiniseko? Phela wena Mdunge, umqondo wakho awusafani nasekuqaleni. Wu, usuvele ukhohlwe nje kodwa-ke baba, sizothini bakithi ukuguga. Hey, sigugekile. Eh, akukhona. Kodwa hhayi akubalulekile. Awu, kanti Tuvela uzokhahlela ibhakede kudunge ngikutshela indaba ongayibuzanga. Khuluma ngani? Yabona ngenkathi ngiye lapha ngiyoshiya usini. Teko lokuqu lapha emadungeni. Ubungabona ugogo bemphethe ntofontofo kanjani idunga. Angeke ngithuke mina uma ngathiwa siyavuka kusasa kuthiwa idunga selikhahlela ibhakede. Indaba yemali. Mali. U-500,000 ubaba sicela ngikhokhele wona. Ini? Hayi. Ufikile futhi. Eh, bani ufikile manje yini? Uyazi nawe uzokhuluma ngoba. Hayi ngeke bazo. Eh, hayi namhlanje. Sobuye siyikhulume leyo nto. Ake sinamathelele yama-1000. Xolani, ibalulekile lento engikhuluma ngayo. Unokudla akafuni ngiphumule. Wenzeni ke manje? Bekugijimisa i-project yonke le ngemkhonto. Wazi ngani? Ngithi yabo sekuhlele ubala ke manje kuhle kwale shande sembuzi. Kuzofuneka ukhulume nogogo. Uzohudula impela ke mawukuthi kuyaphoqa. Angazi nokuthi ngizombukela uba emehlweni. Bazo. Kuzofanele ukhethe la. Ukhuluma nogogo noma uqhubeka nokugqiliza emadameni. Qatha ke emaweni yonke nje lenyakanyaka eyenzakalayo. Thina silele. Kuzofuneka ukhethe. Qajela ukuthi ngikuphekeleni. Eh? Ngifuna uhogele ngaleli kana lakhe lihle. Uhogele ngaleli kana lakhe lihle ukuthi ngikuphekeleni. Hey, ngishaye imfivilithi yakho, intandokazi yakho. Ngikushayele i-lamb stew. Eh uyazi Shabalala umuhle bengicabanga la bengicabanga la babwabo ngibone ngathi sekuyisikhathi sokuthi eh sishintshe labo sofa hayibo badala bacishe balingane nonobuhle ehe ngibeke sengikhuluma nentombazane le lo uzanele nayi indodakazi kamambona ubese-ke ethi kumina uyabona kusasa kuzobe kunendumezulu engasukumi phansi yendali lapha-ka edorobheni yamafenisha manje ke baba bengicabanga ukuthi ngivukele khona first thing in the morning ubaba yena ubecabange kanjani Indaba ubuza mina. Hawu uyazi nje ukuthi baba nginamali. Nami anginayo. Hawu. Uchaza ukuthini uma uthi awunamali? Wena uqala ukuthini ukuthi awunayo imali? Ngisho phela ngoba nabo baba laba kade be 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 bela. Iyiphi kanti leyo mali? Hayi, leyo mali ngifihlile. Oh, hayi bese ngisholo ukuthi eh angiphela baba ubazothini lo indodakazi yethu sobabili. Manje ke lokho kuchaza ukuthi nami eyami leyo mali. Iphi leyo mali? Yeyi wena singqeqe. Iphi leyo mali? Khuluma. Sesifikile. Ngiyabonga ungihambisa. Yize impela bengaphoqekile ukuthi wenze njalo. Hayi bengingeke ukugibela amatekisi. Mhlengi. Kuve indoda elungile. Shuthi impela sobonana ngelinye ilanga. Jesu. Nokwanda. Ayikho right le nto esiyenzayo. Ngiyacela Nokwanda. Ngiyacela. Ngiyacela. Ufaka kancane. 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 Angisakwazi ngisho nokulala. Njalo uma ngithi ngiyaphenduka, ngiphendukele kuyena. Futhi uhlezi ezama ukungibulala. Manje uKhomo uthe wena kuphela ongakwazi ukumnqanda. Oh, ingakho uqukula uyihlo naye ethuneni lakhe. Uyindodakazi yakhe nje naye. Manje kufunani kumina? Uzongisiza noma cha? Umthetho wakho ikuhlanyisa le mali. Hi? Usuhluleka nokukhuluma nami. Ukhulume nami ngesizotha nangenhlonipho. Ngunyoko bazothi Ngenhlonipho. Yonke le nyova demi yenzakalayo ingenxa yakho. Zonke izinto ezimbi engizenzile ingenxa yenzenzo zakho. Phela othisha fanele babone ukuthi ubhalani nobhala. Okay. Bazo. Bengithi usulele. Hayi cha phela bengisale into Miss Head Girl lo ukuthi aqede ukubhala umsebenzi wakhe esikole. Hawu ma, bengingafuni ukuyolala ngicabanga umsebenzi wami wesikole. Ukuhleke ngoba mina nawe siyazwana sisi. Uphuma Mina bengibone iclient eThekwini. Lina lisekele Ngizanga. iclient lijabulile. Awu, ngithemba kanjalo. Kuhleki. Use futhi Miss Head Girl. Hayi. Ngisuthi. Hayi cha yakufida bola ama client. Uthi ufuna ukuyoshaya ishawa nje mase ngiyolala. Wena usugeza kangaka wena. Qonda kuthini? Phela imina ngihleze ngikuphoqa ukuthi uhambe uyogeza kodwa cha kulezi insuku usuzajulukisa lama client akho. Ungayisho nje into ekanjalo. Hawu, baba Sicelo, usamkhumbula uNokwanda? Ubani? Fanele ngihlezi ngikukhumbuza uma ngikutshela ngoNokwanda, ingane ka-Anma Phezile. Oh, lo ya ngiyambona, ngiyambona. Ngisacela bandla umbhekele umsebenzi. Hayi hayi akukho lutho. Hawu, okakabheki. Amabhusha agcwele bazo. Cela ungibhekela phela futhi. Yazi Nkosi yami ave nenhliziyo enhle futhi u-Anma Phezile ukhathazekile ukuthi ingane yakhe ayisebenzi. Lungile. Sawubona ma. Hhayi-ke uzokudla kubanda ukudla kwakho ngoba uyazi ukuthi lo mshini owangithengela wona okufudumeza awusasebenzi usuwaphuka. Hayi vele bengalambile. Khululeka. Udleni? Ngidle ukudla komphefumulo. Hayi bo. Usuqale nini ukuhamba isonto wena? Hawu ma ngilihamba isonto. Kuqhubekani ngawe? Asithi nje masukela namhlanje sengiqalile impela ukuthi ngakhe isasa lami. Kancane kancane uzohlangana. Kanjani? Thula uzobona. Wela wela mdungo omuhle. Wena mntanami khohlwa iko konke okwenzeka emhlabeni. Okwenzeka sekwenzeka mntanami. Wela wela uyohlala lapha nochiliza bakulindile indawo yakho ikhona. Hlala nabo mntanami. Bakulindile. Obhoyiya bakulindile. Khuluma naye mntanami. Mina Ehe khuluma. ngithini ma? Isho konke mntanami, isho konke. Nobo Dungelihle, lokho okwenzekile akungiphathanga kahle, kodwa okwenzeka sekwenzekile, nami ayikho into engayenza ukushintsha lokho. Imina manje soma wey'ngane zakho. Iy'ngane zakho ngiyithanda ngenhliziyo yami yonke, futhi akukho okubi okuyokwenzeka kubona ngisakhona. Ngakho-ke ngiyacela sisi wami, ngicela ungeseke, ngivumele futhi dadewethu ukuthi ngibe umama ey'nganeni zakho. Mtshele, mtshele mntanami ukuthi uyaxolisa ngokumbulala. Ehe, mtshele mntanami, mtshele konke, kubeke ngembaba. Mtshele ke sisi, mtshele, mtshele mntanami. Ngiyaxolisa ngokwenza lokho engakwenza. Mtshele, isho libeke ngembaba mntanami, mtshele ukuthi kwakuyiphutha wawungaqondile. Isho sisi, isho. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuzwise ubuhlungu. Bazothini? Niyabusa. Kamachanca, kaphunze edlemini. Lalela la wena. Indodana yami ithi ifuna ukukubona namhlanje. Ubani ke lo? Oh, usho lo. Lo yena unina womninindlu. Hayibo, usibonisa kanayo nje umama. Awuthi ngikuxwayise ke ntombazane. Uyabona uma ungayi nje namhlanje. Yazike ukuthi bonke lobukhazikhazi, bonke lobuhle obubonayo buyoshabalala ngathi abukaze bube khona. Bengithi ngikuxwayise. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa.